Ngifuna ukwazi amagama akaphelele ukuthi uba. Igama lami nguSiyanda Mabasithole, bangibiza ngoJoba. Bakubiza ngoba yini? NgoSulumane. Ikhanga ngento yaSulumane. Yaqhamuka nje lento sabafana abancane. Okay, uyaphakamisa nawe? Cha, ngiphakamisa. Angiphakamisa. Okay, uyasebenza? Cha, ngangisebenzisa ngifresh. Okay, uphila ngani? Ngiphila ngokugebenga. Khuluma iqiniso. Yebo, ngiphila ngokugebenga kona. Ugebenga ngokunjani lo? Ukuthi ngithontele abantu. Ubantshontshelwa kanjani? Bathi ngingene ngalesikhathi bedele, uthathe into zabo ngami. Awusebenzisa isibhamu? Hayi, ngisebenzisa kodwa kusona sangaphela. Okay. Ugcinile noganga? Semaflethini. Nenzeni lapho? Singenile kusithunywa umunye obhodwe usiphelele. Yeah. Sangena wathini bathi sifika sesifica intombazane sithathe imali singenze ukuthi sithathe isikhwama esibuvu. Safike senza lokho. Nayikhomba ngithi. Kade ingane? Yebo, kade ukhona ingane. Ingane encane nayenzani? Sayibeka phezu kombhede. Nathini? Asayibeka phezu kombhede ingane sasathaya sasikhombisa imali. Wavula kodrop uma soyikhipha ke imali. Wakhipha imali ikuphi? Imali bekuthi 2.5 ngoba ngichazile. Ubale nini 2.5 ukuthi ubona? Ngoba la ngale days asiphuma. Ngikuthi wayethe usiphelele sizothola imali eningi lapha ngoba wayethe umalini? Wayethe umadlebe umuntu ayethe songenele. Yeah. Wayethe unesitolo lana kambatha. Umuntu osifazana umadlebe? Umfana. Yeah. Wathi nathi nesitolo la evuka kambatha. Sesibona uyena sibona umadlebe. Mase ukuthi nangali ngaseyenza wasekhethini. Kunesitolo esilapha esilo sithaveni. Wathi sibona uyena futhi lo umadlebe. Mase wathi hayi mawukuthi siyafika kamadlebe singena khona sizofica nje isikhwama esibuvu. Leso sikhwama esibuvu isona sosifica sinemali nayo yonke. Singangena endlini enkulu siye ekamereni lokuqala elikhanyiweni. Washo ukuthi futhi ufica intombazane khona. Nakwenza lakho? Yebo. Uhamba noba? Ngisamba sokuthunya. Hamba nobani? Ngihamba nomberele. Noba? Namapayipi. Umapayipi? Amapayipi kade ngimosha ukuthi semaflethini. Okay, nayithatha imali? Yebo. Isikhwama? Yebo. Kwase? Sakhipha imali isikhwama sasilahla emkhosheni ngale. Ebhizile umkhosheni lasebhizile. Sakhipha imali safaka imali ekhukhwini futhi sabuyela kuyena usibheke samtshela futhi le mali akade siyifica. Asange siyifica. Yeah. Sifica imali ukuthi. Yeah. Wathi ayikho inkinga. Ubonga lokho okwenzekile. Thina mawukuthi somumali edrink singamupha nomilo 500 noma 200. Yeah. Ngathi nginayo right ayikho inkinga. Ukuya sizokunikeza imali edrink. Wathi kwawuyena osixosha futhi. Wathi ayingeke I need to khamba kancane. Ngathi mina yini kwenzakalani? Wathi uke wafika wena. Wafika injoms lapha kuyena. Ngambuza ukuthi kade bethi ngathi bebuza nje ngoba phela bohlele bebuza. Ngathi mina alright lo motion njalo ayikho inkinga. Thina vela sisekho la. Sesihambile. Imali iphi? Imali ayeniyazi idlileni. Mhlawumbe imali esendlini esingayithola bese ku 500. Yena namnikani? Yena le azanzimile ukuthi nidle ngokwenzani imali? Ngithenge incike. Nishaya incika kuphela? I-rock? Ayingiyasibhene rock sincika nensangu kuphela. Iziphi ezinye indawo esenike nayo angazi nintshontshe imbuzi? Abantu ama-robberies la endleleni ngaze bephuca ama-cellphone? Bekusaya house robbery kuphela. Imaphi amanye ama-house robbery niwenzela? House robbery. Ngikunike i-chance ukuthi ukhulume iqiniso. Angizokhuluma ngikhuluma into engekho. Imaphi amanye? Ama-house robbery la ingakhona nangale for omunye ubhuti odayisa amazenge encane. Yikubona indawo. Ubani umuntu osejele engaphansi kwecommand yakhe? Osejele njengoba ngishilo sekuqaleni ukuthi mina nje asisebenze mina sisebenzele umuntu ayikho umuntu esimsebenzele. Ubani umuntu enixhumana naye ongaphakathi ejele? Ubhanje.
Nixhumana nisenixoxa nabo. base befuna ama-airtime befuna olokwayo Aniskim nabo bhanje. ayingeke Uskima noba ubhanje. uskima nothatha njengoba ukuthi babaleka kuthina wabalekela lokho ubhantshi kunomuntu efuna sathi umbulala ubhantshi Yeah. ngenxa yokuthi kuzomele aphume yena Ubani lo muntu? Ufakazi. futhi ufakazi wawo ucomplain Ubani lo muntu? angimazi ukuthi uTshepo uhlalaphi ngale BP ngicathi BP3 ngoba wena uTshepo kade baqala ukuhamba nawo Tshepo omsondeze eduze kwesungu bese boshiwe yena Yeah. Wabulawa lo complainant. azange ngabulawa kodwa ngenziwanga lokho Uyamazi uThuka? angimazi ngoba nje ngangafuni ngisho ukumazi uTshepo athi memchaza Ubhanje uma ekhuluma le nto ukuthi akushaya complainant uyikhuluma laphi yena ubhanje? uyikhuluma ngaphakathi ukhuluma noTshepo ngoba yena ubabexhumana efonini benoTshepo Okay.